Sathanda ukubingelela abalandeli beshayela isikhathi ngokugama elinguhle ngisibonga Mbotho-ke. Namhlanje nje nginesifiso sokuthi ngike ngichaze into ethi baningi abake bengibuze nje ngokuthi lo msindo osuke ukhala endlebeni kumuntu usuke uchaza ukuthini. Ngizokuchaza-ke mase ngifaka nokunye-ke ngaphezulu abangangibuza ngakhona. Kunomsindo okukhale endlebeni kumuntu, uthole ukuthi nje ubengezelele lutho noma ubezihlalele ingekho hlampe into ayicabangayo mase noma ingekho into emqondanisa ukuthi acabange lo msindo lo osuke ukhala endlebeni njengento eyinsimbi noma ngabe kuthiwa enswininizayo kancane, noma ngabe kuthiwa ikhala njengenyendle, noma engabe ingathi ikhala njengento eyisayirini enswininizayo endlebeni yakhe umuntu ukuthi leyo nto ngabe isuke isho ukuthini, isuke idalwa yini. Ikakhulukazi-ke leyo nto isuke iletha umbiko wey'ngane zakwethu othize wena osuke kufanele wazi ngesimo osuke ubhekene naso ngaleso sikhathi emoyeni ungalele, ngoba kwesinye isikhathi ezinye izinto ziyenzeka ngalesi sikhathi ubhekile ungalalanga, zibe yihlanganiswa zihlanganiselwa wena, ngabe ngokuhle noma ngokubi. Kodwa isikhathi esiningi kuyenzeka ukuthi lo msindo lona ulanyaniswa nesimo lapho uthola ukuthi khona kuphethwe igama lakho kabi, kuhlelwa itulwa lokwenza okubi kuwena. Ngaleso sikhathi-ke kube sekuphakama-ke lezi zinhloli noma laba bantu laba akuyibo abahlezi beqaphe isimo sokuthi kuwe kuze kungonakali okunguwe okusemzimbeni wakho, kuze kungabi khona into ezothinta wena. Bona bese bezwile uma kuza kwabo noma ukugada kwabo ukugada wena, babe sebeletha umyalezo kuwena okwazi ukuthinta isimo senyama, ukuthi inyama yakho nomzimba nomphefumulo wakho mawuhlomele ukulalela noma ukulwisana nesimo esuke senzeka ngaleso sikhathi kuleyo ndawo. Lo msindo mawukhala kuwe ufana nento njengecilongo uma ngabe ithiwa impi isihlomile lapho ihloma khona noma impi iyahlasela. Mase kukhala icilongo lisuke lisho noma lisuke linanela noma lisuke liqwashisa abathize kuleso sigaba ukuthi impi iyangena endaweni lapho esuke ingena khona, abakwaziyo-ke lokho ngendlela engichaza ngayo. Phinde futhi ngizophinda ngenze esinye isibonelo noma ngizophinda ngenze enye indlela engizochaza ngayo. Uma ngabe lo msindo ungawuhlanganisa nento engaze ngithi isayirini, uyabona, esuke ithi phaphama, vuka mphefumulo. Lo mphefumulo wena ngaphakathi uyazazi izinto osokufanele uzenze ngaphandle kokuthi wena uze ukucabanga, uze ukujule kuze kudlule usuku. Ngalesi sikhathi uzwa lento ekhala emadlebeni wakho inswininiza, isuke-ke isitshela wena ukuthi yini le kwase kuba indlebe yami yasikhala into ekanjena. Ngalesi sikhathi uqwasha, uzwa kuba khona into ewuhlevana emzimbeni wakho ezenzayo ukulalela lesi simo, nomzimba-ke ubuso uyashintsha. Akubo ukuthi nje masuyizwile kuyaphela kanjalo, iyaba khona into emzimbeni wakho ukuthi zihluphe ngalento, kuyazenzakalela umzimba ufisa ukwazi ukuthi hhayi bo, ngase ngikhalelwa indlebe kanjena na. Abanye bake bakubize ngey'ndlela-ke ezininganyana abakusho ngazo. Uma unalo msindo okanje ukhala endlebeni yakho, ubozazi ukuthi umuntu okwazi ukuzwa izinto ezibizwa ngezihlonono, yabona, izinto ezibizwa ngamazwi ezilwanyana ezihlukahlukene noma ngabe kuthiwa yiziphi, ngalekelela zonke izilwane ezikhona ukwazisa ukuphila kwakho, okuphila wena lapha emhlabeni. Uma kanjalo basuke sebekukhombisa-ke, abanye baze bathi abalozi. Abalozi bayini? Bangamazwi noma bazinkulumo ezingakhulumi ngolimi osuke ukhuluma ngalo, imisindo esuke ihlangene ukwazi ukuthi uhlaziye noma ucubungule isimo saleyo yinto esuke ikhulunywa ngaleso sikhathi, ngaphandle nje kokuthi ikhulunywe ngolimi olukhulunywa nguwena ngaleso sikhathi suke kwenzeka leyo nto. Yingakho uthola ukuthi ayikhulumi ngezwi leli okhuluma ngalo futhi ayenzi ulimi olukhulumayo, kodwa kuba lowo msindo oqondene nokwazisa wena isimo osuke usubhekene naso. Mase kuthi emzimbeni uzozizwela wena ukuthi iyini lento.
umzimba wakho uzobe usuthatha umyalezo njengoba unjalo, ngalesi sikhathi uzibuza wena ukuthi yini lena, indlebe yami iyasika kwaba khona into ey'nsweleni zayo. Ngaleso sikhathi mawuthatha umzimba wakho uzothatha into elethiwe ngaphandle kokuchazelwa ukuthi iyukuthi, izolethwa amandla ayo noma i-eneji yayo uqondaniswa nomzimba wakho. Ngalesi sikhathi umzimba wakho uthuka ngokwesaba noma ngokovala noma kuthuka ngokwexwaya okuthize okungakuphathi kahle, leyo yinto isuke iza kambi kuwena. Yingalesi sikhathi uthuka ugxume, wena usuke ususilisana noma u-reject-a leyo eneji esuke izongena emzimbeni wakho ukuzokwenza okubi kuwena. Uma ngabe umoya wakho uhamba kakhulu ngendlela yokuthi kuhambe uze uzwe kushintsha ngisho iphunga eduzane nawo noma kushintsha isimo esithize sendlela obukade uyiyona engathi ungaze usukume uqalaze lapha nalapha. Impela basuke bekukhombisa ukuthi yenze lento ukuthi uyinake lento ngoba umoya osuke useduzane kwakho ngaleso sikhathi kusuke kuyizilwane ezithunyelwe eduzane kwakho. Thola ukuthi sezila ngesikhathi uqhwasha, ugxuma noma usukuma, kuya ngendlela owenze ngayo. Basuke sebekutshela-ke ngane yakwethu ukuthi impi ekhona ithi suka la njengamanje wenze kanje, umzimba uzobe usuyazenzela. Ngaleyo ndlela uma uzazi ukuthi umuntu okhala isihlonono noma into ilongo noma sanyendle noma isayirini emadlebeni wakho noma umlolozi othize endlebeni yakho, ubokwazi ngane yakwethu ukuthi uthiwa lalela, nansi indaba iza njengamanje. Wena uwumuntu ohlaselwayo, kuye ngomzimba ukuthi uthe uma uyizwa lento wabe usuyathuka noma wabe usuyadumala noma wabe usuyajabula. Isikhathi esiningi ingane yakwethu kuke kube yinto engathi inokuthusa, uthole ukuthi usukhathele emzimbeni wakho. Kwenziwa yini lokho? Ingoba ukade usulwa nempi emoyeni wena kodwa ubuhleli. Yingakho kwesinye isikhathi uthola ukuthi leyo yimpi uma wukuthi kufice ngobusuku ulalile noma ulele, yilapho uzozibona khona ulwa nabantu abathize ephusheni lakho kukhomba ukuthi bayizitha empilweni yakho. Kumele ubahlule ngoba into esuke ibangwa lapho isuke kungasiyo into esuke ithinta wena noma kuba ngabe kuthiwa iyinto wena, angisho ukuthi kusuke kuyinto engasiyona eqalwe nguwena eyingxabano, kodwa kuyikhona ukuthi basuke bemonela noma besuke befisa belangazelela izinto wena onazo emoyeni wakho ngokudalwa kwakho. Thola ukuthi-ke kuzoba sekuba yimpi kubona. Into ekanjalo iy'ngane zakwethu. Ngizophinda ngithi ukunanela nje futhi okunye okuncane njengoba ngichazela umsindo okhala emadlebeni, yilapho usuke uchazelwa khona ukuthi lalela nansi into eshoyo njengamanje ukuthi wena usebungozini bokuthi kungase kube khona into ezobambelela emzimbeni wakho, uzithole usuba nento engakuhlukumeza-ke ngokomoya noma ngabe-ke ngokwenyama iy'ngane zakwethu, noma ngabantu osuke uhlala nabo ngaleso sikhathi. Leyo nto-ke isuke izophaphamisa wena. Kuphinde futhi noma ungabe uthi uyaphuma emnyango ubone ukuthi hawu, kwase kudlula amakati, kwase kudlula ukuthi, kwase kudlula izinto ongaziqondi-ke ngendlela kodwa ezingafuywanga ekhaya lakho. Kungaba noma yini ozothi uma uphuma uy'thele kuyona ephathiswe umoya wobulwane osuke uzolwa nawe ngaleso sikhathi. Kuba inoma yini, kungaba ikati olijwayele kodwa uthole ukuthi alenzi lutho, kodwa kungaba ikati olijwayele uthole ukuthi liphathiswe umoya wento ozoyishiya egcekeni noma liphathiswe into ezolishiya ekhaya lakho. Lowo moya uzowuzwa-ke, kuzokhala lento mase kuphinda futhi uthi uyaphuma uma ngabe usukumile, uzoyibona into ukuthi hawu, yile nto ekanje isuke ingahambi-ke yodwa, isuke ihamba nekuphathisiwe okuzolwa nawe. Yingakho kusuke kutshelwa-ke ngalo mtswiliniso okanjena-ke. Kuyenzeka-ke futhi wey'ngane zakwethu uthole ukuthi khona into engihlale ngithi ngifuna ukuyicacisa. Kunabantu abake bebhale ukuthi kusho ukuthini ukuthi unembobo ngapha endlebeni yakho lapha phezulu noma ngapha ohlangothini lakwa-right wakho. Isho ukuthini leyo yinto kuwe noma isuke ichaza ukuthini? Uhluke ngani kwabanye abantu? Ngizoke ngiyibalule nje ngoba ngike ngibone abanye bebhala bethi iyini ayinamsebenzi, inomsebenzi. Ayikho into esemzimbeni womuntu engenawo umsebenzi wayo. Njengoba unamehlo, amehlo awokubona, unomlomo, umlomo wokudla, unezandla, izandla zokuthinta. Ngaleyo ndlela ayikho into eyiphutha
emzimbeni wakho ovele nje wadalwa nayo. Isho ukuthini-ke leya mbobo leyana-ke ngani zakwethu? Iyinto eyimfihlo kakhulukazi kubantu abasuke befisa ukwenza okubi kuwena noma ngabe kuthiwa bafisa ukwenza okuhle noma ngabe kuthiwa wena bafuna ukukuvimba bekubhlokhe umoya wakho ungaphindi usebenze. Ungabi umuntu ozwa kalula ezinye zezinto, ungabi umuntu okwazi ukubamba abantu uma benamatulu akwenza okuthize, ukuthi iwumgudu noma iyindlela esekuceleni ukuxhumanisa wena ingilosi nabantu bakini kanye nomhlaba ngokusekujuleni ukuthi noma ngabe kuthiwa sebekuvale kangakanani, noma ngabe kuthiwa sebesho kangakanani ukuthi wena ngeke uze uyibambe lento lena. Kodwa into ekhona leyo imbobo noma leso sikhala esincane esilapha kuwena, isona y'ngane zakwethu esikwazi ukugijima sifike sihambise umyalezo kuyofika esisweni lakho lesithathu, uzwe ngabe iyona yonke into esuke ikhulunywa. Kwesinye isikhathi ikwazi ukudonsa abantu noma ngabe kuthiwa bakhuluma kude kangakanani ngawe noma ngawe ngegama lakho. Into engayisho nje ngane zakwethu ukuthi iyona nto ezwa ukuhlanganisa iso lesithathu kanye nomoya, iyona ezwa kakhulu. Ngabe ngomcabango ithatha into isithombe isibeke njengoba sinjalo. Sho ukuthi uma unaleso sikhala esikanjalo, umsebenzi waso ngane yakwethu akufunakali wena uhlezi ube umuntu ongcolileyo. Okokuqala nje lokho ngoba kuhamba kakhulu nezingcezu, ake ngithi kanje, uwumnyango uma ngabe uyalazi ithempeli noma uyayazi indlu yokusonta, nina bafowethu eninezindlu zokusonta. Fike kube mhlawumbe kuba khona indlu yokungena abantu bonke, mhlawumbe omama, kuphinde kube khona indlu engena, ngenza isibonelo, kube khona indlu engena omama, kube khona indlu engena amantombazane noma amakhosazana, hhayi indlu njalo, umnyango ongena omama, kube umnyango ongena obaba, kube umnyango ongena abafundisi, kanjalo njalo, into ekanjalo. Lapha kuwe okwakho endlebeni yakho usuke ulalela izinkulumo ezilethwa noma engabe ubani ophila naye emhlabeni. Yindlela bonke abantu abaza ngayo kuwena uma bekhuluma, abakhulumayo ngendlebe le enembobo le yokuzwa. Mase kuthi le phezulu ekwazi ukungena labo abahlolwe noma abakhethiwe ngezinga lokuthi bezoletha okubaluleke kakhulu, noma ongabe kuthiwa uhleli, uthi uhleli nje uzwe sekuthiwa sekuzoba ukuthi emhlabeni. Into uyibona ingakenzeki, bakutshele ukuthi kuyoba ukuthi, noma uthi uhlele kube iyona ndlela abakwazi ukuzokuxoxela izinto ezithize ngesimo sonke nje esikhona ey'ngane zakwethu. Bakutshengise le nto ihambe iyofika ngqo esweni lakho lesithathu, mase iveza izithombe uzibone ngamehlo ngaphandle kokuthi uze walala. Abanye banayo-ke ngane zakwethu, kodwa uthole ukuthi ivaleleke ngaphakathi ngoba ivalwe isikhumba, kodwa uthole ukuthi ikhona. Abanye kuba nento eyigquma izenze into eyi-aerial kanjalo. Yinto ekanjalo ngane zakwethu ukuthi kusuke labo bantu abanaleyo nto ekanjalo, abantu abakwazi ukuthi batshelwe phambili noma bakhulume izinto phambili, bakusakuzixoxa nje bexoxela abanye bengaxoxelwanga umuntu. Abantu abakwazi ukulethelwa imiyalezo eyenzeka esikhathini esiphambilini kudala, ngaphandle kokuthi kuze uthi uye encwadini wena, kuvele kuzifikele kona. Bakwazi ukulethelwa izinto ezikanjalo ngokujulile, bazibambe emoyeni, balethelwe emoyeni ngaphambi kokuthi ezinye izinto zenzeke, ngaphambi kokuthi akuzwe ukuthi usibanibani ngesonto elizayo uzobe egula. Kwenziwa yini? Yindlela, umnyango okungena izingilosi esuke zilethe umbiko uzohlebela wena endlebeni, hhayi kule ndlebe lena abantu abasuke benzenjani, bekhuluma ngayo izindaba nje lezi ezijwayelekile. Leyo yinto ey'ngane zakwethu noma leyo mbobo isuke iyinto ekanjeni, ifana nethumbu noma ifana nomzanyana kuwena lapha eswini. Uthole ukuthi umzanyane umntwana usuke edla ngawo kunina wakhe, okusho ukuthi kuwe wena osuke unayo usuke unaneliswa noma ulethelwa ngakho ofanele ukwazi ukuphila ngakho lapha emhlabeni. Isuke ifana-ke nomzanyana, ngabe yilokhu ngathi kuyiqhubu okukhona lapha, noma ngabe kuyimbobo, noma ngabe kuthiwa kuyisifaca, isuke ifana nomzanyana wokuthelelwa izinto ofanele uzazi emhlabeni. Ngoba uthelelwa ubani? Uthelelwa umdali wezulu nomhlaba.
isuke ikanjalo, ekwazi hambisana ukuthi njengoba usuke ubona umzanyana osuke edlulisela ukudla kumntwana, edlulisela amanzi kumntwana, kodwa ebekhulelwe nguwe, okusho ukuthi isuke isebenza umsebenzi okanjalo. Uma kuwukuthi lezi zinto engizibalayo unazo, ubozama njenganzakwethu noma ziyakwenzeka, uma ngabe kukhala umsindo, ubozama ukunaka. Uma ngabe unale mbobo, ufuna ukuthi ungahlali phela uhlezi ungcolile, wenza izinto ezikhuba abanye abantu, futhi akwenzeki, kuyazenzakalela, akabi kanjalo lowo muntu. Kuyazenzakalela, ngeke sithi sikwenze, kodwa kuyazenzakalela. Uthole ukuthi akayena umuntu othi noma enza izinto mase ziba zimbi kakhulu zimngcolisa, ngoba uhlala alethelwe indlela yafanele aphile ngayo, futhi uyakwazi ukuthi agweme abantu abangase bemenze ahleze enokukhuluma okuningi, futhi uyakwazi ukuyisho into ekhona lapha emhlabeni. Kuzoba ukuthi ngosuku olulandelayo uthole ukuthi ulethelwe phambi, njengoba kade ngisho ukuthi ifana nomzanyana wokulethelwa izinto eziyizimanga neziyingxoxo eziyokwenzeka esikhathini esilandelayo. Uma unalesi simo esikanje, ubungazithatheli phansi, angisho ukuthi uzithwale, kodwa nje uzibheke, uzifune wena ukuthi ungohlukile kancane kwabanye abantu abaphila kulo mhlaba esikuwona. Ngaleyo ndlela-ke nganzakwethu, ngicela ukuthi ngime lapha, ngizoke ngiqhamuke nje nenye ividiyo ethize nje ngokulandelayo. Ngiyabonga.